Ngizocela nje ukuthi ukucacisa lana lolu daba lolu ngale engizolibeka. uJobe uMthobisi Sithole ulidlalile iqhaza emkhakheni wokuthi sisuke nalapha ey'nqweleni, ngimazi lapha ey'nqweleni nabomdletshe nawo nayezinye iy'nsizwa. So nje shuthi naye walibamba lapho kwiqhaza eloku elapha ephusha-ke yabo. Kodwa-ke kuthe sekufika ndabo ukuthi nginqeke nensizwa kuthiwa ukuthi-ke ngithintane nale nsizwa yaseBabanako uMbeje ukuthi sithintane isitelaphane. Yebo, kwadlala-ke indima enkulu lokho ukuthi ukutelaphana kwami naleya nsizwa leyana ekuthiwa uMbeje yaseBabanako. Ngicabanga ukuthi iyona-ke yangithatha yangibeka la ngikhona njengamanje yabo. So umlando bafowethu umningi kakhulu, angeke-ke sawuthatha so ngizoloku ngikuveza kancane kancane. Baningi abantu abebekhona noma mhlawumbe abanye bengakwazanga-ke bona ukuthi kufikelele la ikhona njengamanje ngokuthi konke kunesikhathi sawo. Kodwa nje ngizokusho ukuthi cha, ukunxeka kwami nensizwa yaseBabanako kwadlala elikhulu iqhaza. Ngiyabonga.